Bazalelwane ngiyabonga. Indlela esiningamukele ngayo esimeni sama-social network. Ngizocela ukuthi mangikhuluma nani nginihloniphe ngoba some of you abahloniphekile. Kodwa nina ngizonihlonipha abanye benu abahloniphekileyo ngoba phela emhlabeni ngeke vele sihlonipheke sonke. Bakhona abanye abawusizi nje. Ke ngihloniphe nina. Ngani zami niwazi amamenazi ukuthi yini. Ake nginihloniphe ngukhipha uShephisi mangikhuluma nani. Yeah. Cha abazalwane benkosi ngiyabonga indlela iseningamukele ngayo kuma social network. Niyayijabulela yalo zenu ezinifaneleyo ngoba phela ngoba ngu-uncle nje ningibekile eSouth Africa ngiyabona manje ngixhumana nabantu ko-Germany ngixhumana nabantu ko-New Zealand ko-Cape Town ko-Goli bajabulela ukuthola iyalo eyihlelekile. So ngiyabonga kakhulu into eniyenzayo ngiyatrenda bakwethu kakhulu. Ngiyabona abantu bangishare abanye bangishela bathi uncle ubuso bakho noma bunje kodwa sizobekezela. Ya ungahleki yonke kuhleko wena mina. Cha bakwethu angazi ngithini. Uyazi angazi ngijabule ngendlela angazi ngithini. Uyabona ngoba ngibona ngihlengela loudspeaker nje indlela engijabule ngayo. Mantombazane ngizonicela ke nonke ninifaka ama-bonding ninenixhumayo. Uyazi ngashela ingane omunye urabish ngiyawushela kanti ufakele inwele exhumayo. Uyazi ngiyabona ngihamba noBeyonce. Ngigijima noBeyonce kwamina ngiyibona ku-Jay-Z. Mangihamba ngodlala naye lo muntu ngakusasa. Uyazi ngilale noBeyonce. Ngiyavuka ekseni ibonding ayisekho. Awu sengivuka noMandoza. Mantombazane ngiyacela ngani zami ngoba ku-December please ibonding phansi. Shaya ikhathi sasitayeleni uyabona manje kudliwa amakhathi. Bolova nishaya iTimbaland. Umjita ongenayo iTimbaland ufana nomuntu ongazi ukuthi akanayo ingqondo kahle akaphelele kahle ekhanda. Vele ube nayo nje iTimbaland umjita ushayisweke. Ushayisweke. Yazi ngijabule indlela engamukele ngayo. Kahle ngidlulisa ukubonga. Ay cha niyajabula qhubeka nishare ngijabule nisazovelelwa yimina angifikile ngigayelekile u-uncle asikhulume noma inini mufuna sikhulume. Ngijabule ngihappy ku-Instagram u-uncle Somahlaya Facebook uncle in and out bapha bahamba ufikile uDecember. Siyacela nenisuke emakhaya endaweni engekho kahle civilized. Ningabhukuthi ngezagile eBhish. Nizolimaza abantu yazi omunye uthi ubhukuthi umuntu eBhish usevuka uvika isagila. Bakwesi ningaphathi izagile eBhish. Kube mnandi eDurban mantombazane ngani zami ngiyacela ngabe nisayifaka lezi inwele exhumayo ake nishaya amakhathi Bobcat kube mnandi kube mnandi nje South Africa sihlelekeni. Ngithi mina u-uncle Dagi siyabonga iphatheni kahle.